Sanibonani lonke ababukeli, igama lami nguWandile and futhi ngangibiza ngoVuyiswa iKinking. Nginibingelele nambafethu igama lami ke nguSinothile ngibize ngenkosazana ngesabi. Siphinde futhi sabuya kule video le sizokwenza ama-best song of uMgqumeni. Yoyeka dicula naye la noma engasekho emhlabeni wadlula. Sizodlala nje ingoma kube 30 seconds because uYouTube akasivumeli madlala ingoma kube isikhathi eside uthi siyeba. So asifuni ukuboshwa, sizodlala nje ingoma sikhulume. Noma singathanda ukukhuluma kakhulu kodwa khona sigcina sikhulumile kulezi ingoma. Namuhla futhi siphethe isipho for nina ababukeli bethu nani subscribeile. Uma khona kodwa sisho ukuthi yenza njani. So kuyakuphoqa ukuthi namuhla ubukele ivideo yethu iziphele khona isipho sethu. Sithanda nje ukubonga emampeleni ama subscribers abo esiwatholayo. Sibonga ama comment amahle abanye benu nibashiyayo. So ingakho namhlanje sithi hayi cha sithenga okuthile la iCD kaMthandeni igcokama. Abantu bangihleka bathi ngithi ugcokama bakithi ulimi alivumi kwesinye isikhathi uma ngiyakhuluma. Igcokama iDog Style entsha iKing of Maskandi 2019. Yeah. Ulela kanjani wentombulela madolo. Lana yenye ingoma zikaMgqumeni bafethu emnandi nayo ihloko sithi ulele kanjani. Imnandi impela le ngoma nani nizoyizwela. Ulela kanjani wentombulela madolo. Wena ngani uyangicisha mani wangishaya intombi. Yabona manje dadewethu ngifuna ukushaya enye enzima kakhulu ingoma yesithandwa sami. Ngibona uyazi ukuthi uMgqumeni bakithi kwangowa. Kwangowami yabona le ngoma esiyidlala manje kwangadingi ukuthi akhuluma amagama isiginqi sisodwa. Siqede indaba siqede sigcineni. Ngikhumbula ngesikhathi sakudala bakwethu uma kuthiwa insizwa ngempela ithi ifuna intombi ithanda intombi yakwasibani bani kwimakhaza kuyashisa liyaduma kuyakhithika mayithe ngifuna ukuyombona umshelwane namuhla mele iphume ihambe yombona inqamu lamazi ukuthi indlela ingakanani.
sekugcina kwevideo lana namhlanje sayivala khona la hey bakithi ngimangazwa isithandwa senhliziyo yami ngathi sasikhuluma ngezinye izilimi sizoyivala lapha ke iCD yanamuhla emapeleni iplaylist yanamuhla uma kuthi uyayithanda le video ulike bakithi ushare usubscribe usitshele na kwi-comment section ukuze sizokwazi ukuthi siphinde senze amanye ngoba ziningi ingoma zamgqumeni ezimnandi mhlawumbe ngelilanga sophinde futhi senze u-part 2 wale video kodwa ngaphambi kokuba siyivale bese njengoba besithembisile ukuthi sizonipha izinto ezithile umthetho we-competition uhamba kanjena mina ngizosho wami nodadewethu uzosho owami just for ukubonga umthetho we-competition ke uzohamba kanje mina le yami engiyithengile ngifuna ukuthi izowina umuntu ozosubscribe kuzofanele uqale usubscribe la kwi-channel yami uma usuqeda lapho ebese ushare ivideo eyodwa oyithandayo kwi-channel yami noma ngabe kuthi yiphi nje wabona ukuthi ayikhala unkosazana bakithi wangikhulumela kamnandi noma wangenzela kamnandi uyishare ku-Facebook noma uyishare ku-Instagram bese uyangithega uma usungithegile ke ku-Facebook ngiyatholakala ngosini othile Gabela ngizolibhala igama la kuze ulibone bese kuthi ku-Instagram ngitholakala ngo-inkosazana kuba kanjani mina engizothola na iCD yami ye-dog style umuntu ozosubscribe la then atshela abangani bakhe mhlambe abawu10 ukuthi abatshele nge-channel yethu nabo bayivakashele bayibuke basubscribe babuke nama video ethu then uzosho ukuthi usukwenzile lokho uyithole iCD yakho then ayithole anginikeza ama details ukuthi uzoyithola kanjani ke so bakethi lesa sikuthumelele postini ke sonthinta nje sonthinta abazobe beyiwinile iCD yangampela ke lena akusiyo akusifake yangampela njengoba nibona so bese sinifakele postini okwamanje ke thina singodade nje sithi bye